Kunembuzo eminingi evelile emva live engiyenzile ku-Facebook naku-Instagram izolo la bengikade ngikhuluma khona ngendaba kamaqondana kaphathina yabo. And mhlawumbe before ngiphinde lento engiyishilo izolo angikuveze angiyena usolwazi nencitha buchopho kulezi zinto zokuthandana nami nje nginawo amaphutha amaningi engiwenzile ngize ngakuveza na izolo ukuthi nginawo nanama-ex. Lo nto iveza ukuthi ayishuthi nami nginawo amaphutha kulawo ma-ex futhi amanye amaphutha ayenziwe yimina qobo lwami. So I'm not claiming any perfection in as far as this thing is concerned. However, izolo kwengubalulile abantu abaningi who seem to take more from ila bengithi khona mina ohambweni lwakho lokubheka umuntu ozophilisana naye cishe impilo yakho yonke kuze kufike even nasesigabeni somshado. Qinisekisa ukuthi umuntu ongamexwayi uNkulunkulu wakho, ngoba siyilento esiyiyona thina ngenxa yama-values nama-principles esiwathole ngobuhlobo esinawo noNkulunkulu esimkhonzayo. Khona obuzayo ukuthi uthini uma ukhuluma ngoNkulunkulu. uNkulunkulu uhlukene ke igaba ezimbili kodwa uyedwa. uNkulunkulu oqala uyise woyihlo, right? Mangabe ngithi uyise woyihlo ngikhuluma mangabe ke ngithi nje ngikwenza isibonelo umKristu wena. Uyihlo woyihlo uNkulunkulu umvelinqangi uJehova usimakade okuyena owadala uJesu Kristu wamthumela emhlabeni ukuthi eze la. uKristu lo okhonzwa oyihlo bakho nonyoko nabo bonke abanye abakuleso sigaba. Ama-values akho nama-principles akho asuka kakhulu kubuhlobo neziyalo okhule ngazo kulo yise woyihlo. Uma ngabe umNazaretha kunoNkulunkulu ongujehova sibawothi kunosimakade esikholwa ukuthi thina amaNazaretha uyena lo owasithumelela uShembe owafika wazosikhulula imiyalezo nazo zonke izinto ezikhulunywayo ngevangeli lomNazaretha kuyizona ezisenza sibe lolu hlobo labantu esiyilona singamaNazaretha zivela kulo yise wobaba mkhulu bethu, right? Uyena uNkulunkulu ke esithi thina amaKristu sithi thina amaNazaretha mhlawumbe nama-Muslim ungowokuqala, the first father of us all. Bese kuzoba khona bese kuzoba khona isigaba sesibili sikaNkulunkulu okungabazali bakho. Masikhuluma ngabazali bakho asikhulumi kuphela ngalabo abakuzala esendeni, kodwa sikhuluma ngabo labo bese sikhuluma ngabasesigabeni sinye kanye nabo bonke abanye abadlale indima yobuzali empilweni yakho. Bathatha isigaba sikaNkulunkulu wesibili uma sehla ngehierarchy, kodwa kuba uNkulunkulu oqala uma sisuka emhlabeni siya kwihierarchy eyaphezulu. Bona kanye nabazali babo abasaphilayo nabangasaphili esibakhonzayo size sibakhonze nangesibongo sethu, ngoba mina nje angisiyena uMavundla uMavundla kusiyena ubaba wakhe, uMavundla kusiyena ubaba wakhe. Yayizwa into engishoyo. Mawungangibambanga manje kulungile ngizongibamba amaqhubeka isikhathi. Now sikule ndawana ke ethi ama-values nama-principles esinawo kungaba i-value ye-respect, ukuhlonipha, kungaba i-value yokwazisa, to consider omunye umuntu, kungaba i-value yokuzithoba, ukuzehlisa, kungaba i-value yokuthanda abantu. Zonke lezi zinto ne-value yokwesaba ihlazo, zonke lezi zinto awuvele uvuka usunazo. Kukhona uNkulunkulu thizeni ozifake kuwe okungaba umzali wakho nalabo abasesigabeni sakhe, kube uNkulunkulu yena qobo lwakhe ngokukuthanda nje, ngoba kuyenzeka ukuthi uzalelwe ixhwanguxhwangeni uNkulunkulu ongoqala afika ayifake lezo zinto. Now usuyaphuma ke uyofuna umuntu afike lo muntu akuthande, athi uthanda umoya wakho, athi uthanda indlela okhuluma ngayo,
kodwa bese funa ukukususa kwi-source la wena lo moya wakho uqhamuka khona. Afuna ukukususa kwi-source la le nhlonipho yakho wena iqhamuka khona, bese ekwenza ube lusi nje. Afuna ukuyokukhonzisa uNkulunkulu ongamaziyo wena. Bese kuyaklasha because you are not moved by the same spirit. Anibuswa umoya owodwa. Owakhe umoya ushona le, nowalo umoya ushona le. Kwalani ngesikhathi imimoya yenu iphephetha kanye kanye ninqubuzane bese kuthiwa nina ngokwemimoya nizwane. Na umbuzo wami uthi nihlanganiswa yini kanti uma ngabe kuwukuthi anivumelani? Yini le yenza njalo uthola ukuthi usustakhe kulo muntu? Ustakhe kanjani kulo muntu nibe ningakhonzi uNkulunkulu oyedwa naye? Ustakhe kanjani kumuntu ongahloniphi wena ubuhlonipha? Ustakhe kanjani kumuntu ongabazisa abanye abantu, okususayo ekuthandeni abanye abantu wena ububathanda abanye abantu? Ustakhe kanjani kumuntu against almost everything oyenza? Kanti yini le wena oyithandayo kuyena uma kuwukuthi kanti zonke cishe izinto ozenzayo akazizwa akavumelani nazo? Yini kanti leyo ungathi wena uyihla? Nixoxa ngani? Yini le kanti nina nivumelana ngathi awayi wabeka nkosikazi naye ethe ibaba aza ku-edele nezinto? Ustakhe kanjani kumuntu ongalazi ngisho iculo oliqalayo alivume? Yebo into engichazayo leyo nto isuke isikuvezela ukuthi sisebenzise izizathu ezirongi ukuyozifuna, ngoba uma siyozifuna kufuneke sizibone kulabo abantu esiyozifuna kubona. Uma ngabe ungaveli kulo muntu omfunayo awukho. Ngike ngaze ngathinta naleya ndatshana ka-Adam ukuthi wazibona ku-Eva wathi hawu leli thambo, hayi leli thambo liphuma ithambo lami leli, kuze kufike nala angasakwazi ngisho khona ukulishaya leli thambo, ngoba uma engakithi uyalishaya kuzoba buhlungu kuyena. Akakwazi ngisho ukulithuka leli thambo, ngoba uma elithuka kufana nokuthi uyithuka yena. Leli thambo linokumqhubekela uhambo yena ahlulekayo ukulihamba, lumvalele ikhala ahlulekayo ngisho ukuyivala, lifihle ihlazo lakhe. Uthandana kanjani nomuntu ohlulekayo ukufihla ihlazo lakho? Uthandana kanjani nomuntu ozokubiza ngokuthi wena uzazi ngisho uthandana kanjani nalowo muntu? La ngikhuluma whether ungowesilisa noma ungowesifazane. Uma ngabe siyobheka abantu, singazi ukuthi besingayobheka abantu esizokwazi ukuzifica kubona. Kungenjalo siyozama ukugoba ukhuni lwephuke kanye nathi. Imimoya yethu eminingi yephukile, inenxa namagqubu ngenxa yokuthi safuna abantu, sabathandela ezinye izathu ukunesizathu sokuzifuna wena uzithole kuyena. Angeke uyitholeke ngemoto ayidrayivayo, angeke uyithole ngomuzi anawo, angeke uzuthole ngebank balance anayo. Uyoyithola ngokuthi zingekho lezi zinto yini kuyena, bese leyo nto uma kuyinto yakho uyayithatha, uyayivalela, uyayifukamela, uziphindaphinda ngayo. Umkakho akukhiphe njengoba unjalo ey'nganeni zakho, angagcini nje futhi ngokukhipha njengoba unjalo, aphinda akhulise iy'ngane zakho ngeziyalo wena omuyale ngazo yena, kuze kube lula nakuyena ukuthi athi ubaba wenu ngeke azayithande lento. Uma wenu uyena, uma wenu uzothi mayibuye edrobheni ayithande lento eniyenzayo. Now because nobabili niyavumelana ngomthetho wodwa wokukhulisa nokwandisa umndeni, bese niziphindaphinda nobabili kodwa nimunye enganeni enizalayo. Yakhulekelwa-ke lento yothando lwangempela. Akuyona nje into ozoyiphaphela ngokubuka ama-hips nokubuka isinqe nokuma kwebele. Akuyona leyo. Lento yomuntu ozothandana naye, angikhulumi mina ngomthandano lo wombhedo lo lapha ehlahleni lapha emaqeleni. Khuluma ngomuntu ozomthatha uzomkhombisa ngisho abazali bakho uma uyintombazane noma umfana. Yakhulekelwa leyo shandisi. Ungayikhulekelanga uzoba senjeni. Ngubhuti Mavundla. Ngithi niyakhumbula ukuthi engina-40. Thanda ukuphupha.